Ngicela ukubingelela kubalaleli bonke baseNingizimu Afrika. Okhulumayo uSenior Paramount Chief Cele, aphinda serve ngaphansi kwePhatka, aphinda serve ngaphansi kweUpper House ngeposition ngupresident kweUpper House. Sila eMloto besizo hlangana samakhosi, sihlanganiswa ingonyama uKing Makhushu wakwaMzilikazi. Njoba kuhambe kahle ke konke akukho engikusolayo, besizovalelisa nje abantu ukuthi abahambe kahle baye eKhisimusi, babuye bephila, bahambe bephephile, babuye bephephile. Thina kamakhosi asivali. Kukhona ekufuna ukuthi ngikubeke kuona wonke umuntu waseNingizimu Afrika nowase-Afrika nowase-Europe. Kunento esikhulumayo ukubuyisa ubukhosi babenguni esihlanganisa yonke izizwe, abamhlophe, abamnyama, makhalati, ama-Indian, konke abantu, amaTsonga, amashangani, amapeti, amavenda, amaZulu, abakwaMzilikazi, kaMashobane. Kune-history ke kaMzilikazi, khona abanye abangazi ukuthi i-history yakaMzilikazi isuka kuphi yakuphi. UMzilikazi kahle kahle wala eSouth Africa. Ukuhamba engena kwelaseZimbabwe kune-history ke soyikhuluma ngelinye ilanga, not namhlanje isikhathi asisekho. iSouth Africa as a whole kusuke ku KZN, Eastern Cape, Northern Cape, eMpumalanga, eNorthwest, eLimpopo, iwumhlaba wamakhosi. Omunye ukadidekeke umuntu athi inkosi iba khona kanjani eGoli. Mangathi nje iNatal Spruit why kwathi wayiNatal Spruit angeke ungiphendule. iOrlando why kwathi wakweSkama Minzela angeke ungiphendule. Siyoxoxa lokho ngelinye ilanga, kodwa namhlanje ngiphakamisa ukubonga sila eMloto Road kade sihlanganiswe ingonyama Makhushu. Kuhambe kahle kakhulu, sina entertainment nemedia yasiphatha kahle kakhulu, yasihlonipha, yasinika sonke isinikele iplatform yokuthi sikhulume siphefumule. Ngithi yonke South Africa neAfrica engathi ungayudla kahle uKhisimusi uNkulunkulu abagcine siphinde sihlangane ngonyaka ozayo. Ilizwe manje sekuyisikhathi sokuthi libuyele emakhosini. Batha besuthu kinako sekuyisikhathi sokuthi libuyele emakhosini. Njengoba ke silwa abaningi abakasiboni siyalo, bazosibona kodwa asikakadumi, sisalwa underground. Lizobuya lona ilizwe. Ngiphakamisa ukubonga, nginifisela uKhisimusi nonke eSouth Africa ku9 province enhla nasenzansi. uNkulunkulu anigcine size siphinde sibonane ngonyaka ozayo. Ngiyabonga kakhulu, ngithi bayede wena wendlovu.